Namanje angikholwa ukuthi nomhlaba esingcwaba i-timer. Yazi ukuthini bhuti? Kube kuya ngami. La namhlanje bezosishona. Shone naye lo mbulali. Hey. Kodwa khona ubaba vele lo ngenza lento efana nale. Because sesiphele iminyaka eminingi kabi la. Ngekho noyedwa waba nenkinga nale time. Yabona sathane. Lo mgulukudu kumele siwuthole bandla. Akukho zinyanele imvubula dliwa zingwebo wacwele zizinto. Yakhona uqinisile. Yazi mangicabanga mfethu. I-timer nayo ufike le. Akuyibhizinisi eyodwa. Ungathini ukuthi uyena onesandla eshoneni kwakhe? Izwi lelo bhuti. Nami lokho kuyangisolisa. Hayi. Ngeke ungithuse uma ngathi uyena. Hello! Hey, yewe, tonight, tonight. Hayi bo Sicelo baba. Ulele ngani? Ibafa kunaleli baba. Angikholwa ngempela bafazi. Sithi singabatholi nje labantu ababulala ubaba. Manje mfethu. Cabangani bo? Mina bafa ngicabanga ukuthi nje silulandelele lolu daba sizame ukuthola lo muntu okuyena obulala ubaba. Ya mfethu vele yazini. Avele sigqoke mfethu. Sigcwale iy'nkala yabo leyo nto leyo. Njengoba usho baba. Hayi senzeni kanjalo mfethu. Yeah. Tonight, tonight. Inyuse lapho MBZ angizwe. Yeah, focus. Hola lo. Ay. Hey ngimshayile loya muntu loyana mfowethu. Ehhe ngimshaye hawe kwathi awusangazi yini manje wena. Hawu baningi sazobaqeda khona abanye ngibafunayo ngiyabafuna ndoda. Hawu hawu ngiyashaya igada mina ngiyaqonywa mina uwe. Rastaman hamba kanjani? Hayi akufani kancenge futhi ungavakashela wena kwenze njani kabe yami. Hayi no mfethu azini ngoba ngilana ngifuna ukudlala isipani fast. Hawu singaxoxa phela singaxoxa mfowethu. Kunomuntu engifuna ususelele. Mfowethu. Ngizoshaya ikhanda wena. Ah ngiyalishaya ikhanda lona mfowethu ngiyalishaya ikhanda eh. Cabanga ukuthi akuyona into engayinkinga leyo ukuthi ngisusele yena. Hayi khula singaxoxa mfowethu phela. Mayiphathelene nalezi singakwazi ukuthi sixoxe. Imali into ekhona. Manje ungitshele. Kukhona okwaziyo ngoba kwasibuya lowo kade encwatsha ngeviki elidlule. Hayi lutho mfowethu akukho hayi bengakaze ngizwe. Rastaman. Kukhona okwaziyo mayelana nobaba kaSibi kade encwatsha ngeviki elidlule. Hayi mfowethu ngoba ngikutshela nje ngithi hayi lutho lutho. Baba, baba ukhiphela mina isibhamu. Bafo ngithi akukho engikwaziyo. Next time ngizoshaya ikhanda yes. Hey lo mjita lo ngenza kanje. Ayi ngizomkhombisa uma wami. Hey baba kuhamba kanjani lapha? Akuhamba kahle. Hayi. Fana kumina kuyancengeka mfowethu yize nje ukuthi ngidiniwe man. Hey, Yini manje? hey we boy. Phela njengoba ngangicishe ubaba walezi ntwana lezi la emakasane mfethu yezwana. Sure. Into eyenzakalile ke le yakwabo le ndala ifika la kumina izongikhomba ngesibhamu cabanga. Yo. yo, yo. Ikhomba mina wonke mina yaqala la endaweni ukuthi ngiqhamuke umuntu ezongikhomba ngesibhamu. Le ntwana ibe nesibindi sokuthi ifike la izokhomba mina ngesibhamu. Kodwa ke ntwana yami yazini ngizoyenzela into eyodwa. Ngizofuna lesi sibhamu esisigqibe lapha phansi kwesibaya. Ngivele ngiyicishe mina kuqala ngoba kumanje ngiyathemba phezu komshikashika ihambe yasesha ukuthi uba and yalithola iqiniso izongicisha le ntwana. Yes, nayo intwana kaRasta yazi ukuthina ngifuna ngicishe yona. Hawu usicelo muphi? Awusicela usaphumile yazi phela mayelana nokushona kwesama manje kusanophenye nami ngibhizi la mfethu ngiyabuza ukuthi abekhona abanolwazi. Ngike ngahamba ngabuza uRasta manje. Mfethu mfethu. Hayi sengiqedile bhuti. Qedile ngani? Ngiqedile bhuti. Qedile Ngishayile ngoba umfana kaRasta. Ushayile. Ngishayile bhuti. Ushayile. Ngishayile ikhanda bhuti. Hayi. Ngishayile bhuti. Ngishayile. Kumele senzeni? Bathi ngimfonele manje. Awu, Rastaman, Rastaman. Shosho kuhamba kanjani? Khona incwadana nje esikuthumelele yona ngazi uke wayithola yini. Hey baba ngithi ngikhuluma nobani incwadi yani lo ngitshela ngayo ngiyafunda ni mina noma nguthisha. Hawu akayitholi hawu khululeka. Uma ungakayitholi lothi lishona uzobe usuyitholile. Yeah? Hawu, nawu umuntu engenza isilimi. Eh? Into abayenzile kulungile. Bafo, aluhlanga lungehlanga mntaka baba. Ngizobafuna ngibathole labafana laba. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi njengoba sebekulalise phansi nje, nami ngiyabalandelisa futhi. Hey ntombo, hayi cha ngeke mina ngikhathele nje nalento engenza la mina ngiqalile. And sekulate, ngisababhede phela nangcolile. Siyasheshise phela usofa sekulate ekhaya. Yazi inkinga yini? Yini niyalanda nani ayofika kodwa amabhayede ekhaya? Hawu ayofika. Hayi kezwakala kezwakala. Ngisacela uphazamisa kancane bra mfowethu. Sisemncane. Ngisacela ukukhuluma nanangu sisi wakho. Hayi ufuna yona kuthi siphela wena isigeleke. Hayi wena uyathanda ukukhuluma wena. Ngicela ukumshiya. Shaya manje mina. Khamba kahle. Ekuhamba kahle. Xolele njalo ukuthi ngizofaka kungcono lapha ukuthi ngikhiphele ingane isibhamu. Ukuthi ngiyakwazi uyaqina. Lalela-ke buka phela. Ngizocela ungisize. Nginenkinga la. Inge kanjani? Nginenkinga nje lana abafowethu laba engine-beef nabo engixabana nabo la esigijimisana nabo. Bafike bangiginqela umfowethu. Bangiginqela umfowethu omncane. Kumanje nje ngisey'nhlelweni zokuthi engcwabe. Manje into engizocela ungisize ngayo ngizocela ukuthi ungisokuthele yena yabo. Ngisokuthe bani? Hawu. Ungisokuthele le nkabi lesinokuhubhana nayo leli la endaweni. Oh, mawuthi ngisoft usho ukuthi ngenze njani? Awungibeke esithombeni. Nje wena. Uyakwazi ukuthi umenze ukuthi ujabule. Manje ngicela ukuthi udlalele ngaseduzane naye. Oh, hayi. Angikuthembisi lutho, ake ngisho nje ukuthi ngizozama. Show, hioma, hioma. Show, hioma, hioma. Hawe mawulele lo mfana. Celo. Hayibo Sicelo. Uyaphila kodwa? Hayi ngiyaphila. Oh, hayi. Yazi ngihamba ngithungatha ngifuna ubhuti wakho omdala ngamthola. Akekho yazi umatasa nje lezi nsuku ngeke umthole umuntu ongamtholi mina. Ngoba ubhuti wakho akekho kodwa phela hayi ukuthi bengifunani bengimcheck nje ngifuna ukuzwa ukuthi ukhona yini. Kahle kahle-ke bengifuna wena-ke Sicelo-ke. Hawu ngempela ufuna mina? Bengifuna wena. Yazi nami phela buka kade ngikufuna phela nami. Yazi ukuthi ngiyabanda ngeke ngikutshele. Hey we Rasta, Hayi, Small kuhamba kanjani? hamba kahle. Hayi afani kuyaphileka man. Hey. Hey, ngiyahamba ngomthungathi unongoloza. Okubi ngangamthola ngavele ngathola umfowabo. Oh. Hayi kodwa ngcono ngoba phela uthola umfowabo. Hayi, ngamthambisa-ke naye. Ngamthambisa-ke ke. Hayi kodwa-ke ke yabona unongoloza, hayi bengivele ngisavele nami kuyomthambisa. Uyambona nje ukuthi ubengeke nje aze avele athambe kanjalo. Hayi ngiyakuthanda kodwa wena Small ngoba uhlakaniphile. Kodwa nje into esengiyibonga ukuthi ngoba ungitholele lo yedwa. Manje ukuphi ke pho? Hawu, ungabisangibuza. Yabona lapha endlini yakhe lapha, ngimshiye khona bengikade nginaye phela. Alright. Ngimshiye. And ngimeshiwe akazayi ndawo usekhona lapha endlini Athi ngingasaphulisi maseko ke ngifuna ukuthi ngiphuthume kuye. Khululeka sisi wami imali yakho ngizokukhokhela yona mase ngiqedile ngejob. Mangike ngabaginqa nje ngizobe sengibuya sekukhokhela. Babushayile umahumusha. Babushayile umahumusha. Awusephansi lelo umahumusha. Umahumusha. Sebemshayile uhumusha. Sebemshayile uhumusha. Sebemshayile uhumusha. Sebemshayile uhumusha. Sebemshayile uhumusha. Sebemshayile uhumusha. Show, hioma, hioma. Show, hioma, hioma. Hayi babushayile umahumusha. Babushayile umahumusha. Awusephansi lelo thulu umahumusha. Umahumusha. Sebemshayile uhumusha. Sebemshayile uhumusha. Sebemshayile uhumusha. Sebemshayile uhumusha. Sebemshayile uhumusha. Sebemshayile uhumusha.